So iyona-ke bafethu into ebengisho leyo ukuthi awubheke umthandazo wakho, awubheke ukuthi uthini ngaso sonke isikhathi. Awuzama ukuthi uqinise ukuthi umthandazo wakho ube positive. Asibeni positive bafethu, sazoba right, sazoba rich bafethu. Uyena umshayo wathi bafethu lona sawubudala ihavoc bafethu, encanyana bafethu, ihavoc bafethu, njengomshayi wazo bafethu, njengomshayi wazo bafethu. Ngiyanithanda bafethu, ngiyanithanda nonke bafethu. Simunye bafethu, si-one bafethu. uNkulunkulu uyasithanda, uNkulunkulu uyangithanda, uNkulunkulu muhle bafethu. uNkulunkulu yena bafethu umdala bafethu, yena umphathi bafethu, yena unamandla bafethu. So asiqikelele lapho nje bafethu, awuqine, uqinise kumthandazo, uyeke yonke lento uthi uyobona abantu abanamanga, uyobonana, uyeke yonke lento, ishiye phansi, shiya phansi lo nonsense yabo, lona ushiye phansi, like suse wonke lalawo ma yini lento oyibeke lapha endlini, uhambe uyichitha, kodwa nje oqalele phansi ube umuntu omusha yabo lona.